Hayi babazane, sengize ngafika nami endaweni yesigameko ngaqala ngambhalela othandiweyo wami. Othandwa yimina, uMamthethwa, okaMadanga, ingane yenkosi esigodlweni oyengweni. Mabongi ungowami nje. Ngiphezu komshikashika wokuqedela amalobolo bese ngisho kahle ngithi sukuma mngami bakubone. Kumanje ngiyasho ko Facebook na ku WhatsApp, mase ngiqedile konke ngokushintsha isibongo bese ngikusukumisa. Lungisa izitho zakho nemlenze ngoba mase ngiqedile ngosho enkonzweni ngithi sukuma bakubone. Angeke usahlala phansi koze kuvalwe inkonzo umile. Ukuba ukuthanda umuntu kufana ne-toll gate ngabe mina ngisenamali ukukhokha. Yingakho ngakufaka kwi-profile picture yami ngenkathi ngithenga ifoni. Kusho ukuthi nawe ngakukhokhela. Awubuqala ucimela ngapho nami ngizobe ngiqalaza isigcawu ngapha ngoba kubhlungu uma kuze kuphele inyanga ngingakaze ngikubone kuphinde kuphele enye. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi sithembisane ukuthi sizobonana kusasa empangeni bese omunye entambama noma ekseni eyaxolisa ethi let's postpone. Hayi kubhlungu kakhulu lokho. Kungcono ngisho ukuxosha emsebenzini kunalokho. Hayi kubhlungu kakhulu. Mabongi khumbula ucu oluhle obahamba ngabili. So siyadingana. Nemizwa yakho iyayidinga eyami nje kakhulu. And angifuni ukungasho ngoba ehena futhi ehena. Hlala wazi ngapho noma wenzani nobani kodwa umfana kakunene uyayibhaqaza ngawe ubusuku nemini. Abazali bami bayathetha impela ukuba kuyenzeka ngaba abazali bakho banginanela wena nje noma 3 years kuphela akusenani kodwa ngithi akusensuku zatshwala idibane inkawu nesikhwebo. Ngikushintsha isibongo ukunene Mgozi Madonsela wangempela uyamthanda ubongiwe Mthethwa.